Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewo. Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke eliba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala. Kwazi nawe ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Bayabhala-ke abantu. Bayabhala abantu basenekele iy'ndaba zabo njengoba zinjalo, sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Nanamhlanje-ke Nkosi yami senekelwa, hhayi mangingachithi isikhathi, manginidalulele lona udaba nizizwele. Luyisima kanjena, sanibonani eMafikhi, ngubaba osekhulile. Iminyaka ihambile, kudala ngizibona izinto. Umhlaba awusamanga njengakuqala. Umhlaba sowashintsha kakhulu. Noma kunjalo asingekhuzi mengabe sibona ukuthi kuyabheda. Asingekwazi ukuthi siyekele nje kumosheke kuye phambili. Kodwa kumele ukuthi lowo mzamo omncane siwenze kumosheke sibe sizamile ukukhuluma. Amanyala namhlanje asathengelwe iy'ngubo zokugqoka agqokiswa abamahle aswenka. Amanyala namhlanje aseyanconywa ngenxa yokuthi abantu beziqumama. Amanyala namhlanje aseyayekwa adlule kanjalo ngoba enziwa abantu abathathelwe phezulu. Kodwa amanyala kuyohlala kwamanyala. Noma angaswenkiswa ayohlala amanyala. Noma kungathulwa ngawo ayohlala amanyala. Noma abantu bangakukhuza mengabe ukhalimela kodwa ayohlala amanyala. Salahlwa isintu sakithi. Yalahlwa indlela yomkhulu yokwenza. Abafana sebedla inkomo bengazikhokhelanga. Abafana sebemithisa kuthuleke. Bavumeleke ukuthi babone iy'ngane zabo. Kodwa babe benza amanyala bedlulise leyo mizi emanyaleni. Ubani na oyokwazi ukuthi akhulume mengabe thina esesimpunga singakhulumi? Kusho ukuthi nathi siyasiyeka isizwe sibhukude kuwo amanyala. Angikethuli-ke mina. Noma sekumoshekile kunjalo kodwa ngiyodlulisa owami umyalezo. Luyobhalwa igama lami kobabamkhulu ukuthi nami ngizamile ukukhuluma ngangezwakala. Kudala kwakuye kuthi uma engabe umfana emithisile noma ngathi usemncane kangakanani akakasebenzi akakabi nako okwakhe, ubaba walowo muzwa iyaphakame akhiphe lezo nkomo ayohlawula ashweleze ageze lowo muzi. Kube sekuphoqa ukuthi leyo nkosazana emoshiwe lapho isondele nganeno izovusa umuzi ngoba phela akukwazi ukuthi ubaba walowa muzi angashiya ehlazweni bese nje sekuyekelelwa kanjalo. Phela once wadliwa intombazane kusho kona ukuthi sekumfazi womuntu lowo, kumele ukuthi asondele kulowo othe wayithatha inkomo kababa. Kodwa namhlanje akusenzeki lokho. Iy'ngane ezincane ezino-13 ezino-14 sezibhukuda kuwona amanyala. Iy'ngane ezincane omama bazo sebeyazithatha bazise emaklinikhi bathi maziyohlela. Okusho ukuthi bazinikeza igunya lokuthi zenze lo mkhuba omubi kangaka. Iy'ngane ezincane seziyabuza ukuthi ubani i-boyfriend yakho ngifuna ukuyibona ukwenzela ukuthi sazi ukuthi mengabe unenkinga inkinga uyinikeze ubani. Amanyala anjalo. Kusho ukuthi manje somnikeza imvume noma bekuthiwa ubengekabi nayo leyo boyfriend somphile imvume yokuthi makabe nayo. Amanyala sesaphila kuwo, sidla wona, sihamba wona, silala wona, sifinya wona, sigibela wona. Yonke into esiyenzayo inamanyala phakathi. Awu lafa elihle kakhulu. Bahamba ogogo nomkhulu bashiya nawo amanyala. Angisho ukuthi ayingekho amanyala endulo ayikhona kodwa kwakuzanywa indlela zokuthi agezeke lawo manyala. Zazenzeka into zokuthi umfazi womuntu ashibilike enza amanyala kodwa kwake kube nenkokhelo ebakhona kuhlawulwe kugezwe lawo manyala. Manje amanyala namhlanje aseyenzeka nje bese kuthuleke engathi akwenzakalanga lutho. Abafana sebeyamithisa babese baqhubeke bazibone izingane zabo bazondle. Uyondla kanjani ingane engayona eyakho ngoba phela uma ungekayihlawuli ungekashwelezi ungekagezi lowo muzi akabi eyakho leyo ngane. Uvunyelwa kanjani ukuthi ube nesandla ekuyondleni ukuthi ube nesandla ekuyiboneni ngoba phela kwakuye kudala uvinjelwe ukuthi uyibone kuze uyoshwelezelwa ukwazi ukuthi-ke kube eyakho ngendlela elungile. Amanyala asemaningi namhlanje noma ngingezogxila kuwo wonke kodwa asemaningi kakhulu amanyala futhi angeke kusalunga. Mangathiwa kuyalunga kungamele kuphakame abantu abaningi iy'ntshebe ezingangathi nogogo abadala nomama baphakame bakwazi ukuthi bayilungise le nto. Kodwa-ke siyayazi insuku ukuthi isukaphi. Kwafika laba bantu bafika beza nento zabo kwaqala kwamosheka ezweni lethu. Ukuba kwangafikanga bona nalezi zinto zabo ngabe namanje kusalungile kulomhlaba wobabamkhulu. Angazi noma ngibeke kwezwakala yini noma ngibhibhidlile kodwa ke vele kuyothiwa ngibhibhidlile ngoba phela iqiniso abantu abalithandi. Bengithi ngike ngizovela namanyala enzeka namhlanje angasenakulungiswa futhi. Siyabonga. Danko.